Ngibingelela abalandeli be-channel ethi sichaza kuyalo amaphupho. Igama lami nguHlengiwe, isibongo ngwambothoke. Namhlanje nginendaba ethi umuntu ongenalo ikhaya nhlobo, umuntu okhulela kubantu abathize abamsizayo, umuntu okhulela esihlobeni kodwa esingezukwazi ukumshisela impepho simgcinele izinto eziwusiko kuyena. Loyo muntu onjengaloyo ongenaso isizinda sempilo yakhe esingakhulumeki. Njengake ngenza isibonelo, mhlawumbe uthole ukuthi kunalento ebeyenzeka, abazali besuke beyosebenza emaThekwini, umuntu uma sefika ahlale lapho, ahlale emqashweni kuze kube unomphelo, aze azale iy'ngane khona khona lapho, imumva lize liphele engasayi khona. Lowo muntu kuze kuhambe iminyaka uyakhula, alikho ikhaya akwazi ukuthi asuke phezu kwalo noma asuke emumva kulona. Ngobani? Ukhulele emqashweni lapho kade kubanjwe khona itoho leli besuke sisetshenzwa yilowo mzali wakhe, gcine sehlangana nalo muntu, kwakuba yinto nje njengaleyo. Uthola ukuthi nakhona kubo walo muntu, lo muntu akenze lutho kubo kwakhe uma walo omzele. So noma walo mzele akusekho ukuya emumva ekhaya lakhe, into yakhe nje isiphelele lapho njengaleso sikhathi. Mhlawumbe gcine sehamba nalo emhlabeni okumzali, isale ingane ingenalo imumva, ingenalo ukuya phambili. Unganakho ukuthi uzoya kababa wakho ngoba akakwenzele lutho, kungenakho futhi ukuthi umama wakho yena lo uzokhomba uthi kukuphi kuphi, uyabona? Into enjalo-ke ngikhuluma ngayo-ke bakwethu, hhayi abantu abasuke umuntu ekubeka ekhaya lakhe ukuthi ngixabene nomndeni wakhe, yena azihlalele endaweni yakhe noma uhlaliswe ngoba kodwa bekwazi ukukhomba kubo. Hhayi cha, angisho-ke laba abanjengalaba abasalazi imumva kuyikho ukuthi baxabene, ngikhulumi ngalokho ukuthi abamfuni kubo, angisho loyo. Ngisho ophelelwe yimumva, ongalazi imumva, into yakhe iphelela kuyena, owazi uma wakhe, owazi ubaba wakhe, bahlalisana kwangashadwa wangashada, kwahlaliswana nje kanjalo. Uma wakho kwangabe bikho la ezolotsholelwa khona ngoba lingekho imumva. Ngikhuluma nabantu abakanjalo, bakhona abantu abakanjalo. Uyilungisa kanjani into yakho njengoba usuke usesimweni esinjalo-ke? Ngoba isikhathi esiningi izinto zalabo bantu zike zibophe kanti zilula. Ake ngithi-ke uhlala kulowo muzi ohlaliswe kuwona noma ohlala kuwona noma kulezo zihlobo, kodwa ongashiselwa-ke kukhona impepho, wena ongenzelwa nje lusiko kukhona, wenze njani? Usufuna ukulungisa isimo sakho, ufuna ukulungisa indlela yakho yonke. Abantu abakuphethe njengoba usuke uphila lapho basuke bekhona abantu abayidlozi kuwena, abalokhe bekhale njalo ngawe, abasuke befuna ukuziveza kuwe njalo. Oyingane yabo bakugadile, kodwa bazi ukuthi abakwazi ukuthi bafike phezulu bethole wena, befike kuwe bebe khona into abakutshengisa yona eyimumva. Kodwa-ke azoba khona amaphupho athize ashoyo ukuthi kahle kahle lapho ukhona usendaweni okungasiyona ngokwesimo sakho, kodwa futhi kube kukhona iqiniso lokuthi awunalo icala ngoba awulazi imumva. Umuntu okunguyena owazi yonke into ilo osuke esedlulile emhlabeni, noma ilo osuke usuwena uphila naye, naye engasazokwazi imumva, engasakukhumbuli kwanhlobo la owekade esuka khona, noma mhlawumbe wakwazama wafica kungasekho muntu. Uyilungisa kanjani-ke leyo yinto-ke wena-ke? Khumbula-ke, uphethwe idlozi, uphethwe uNkulunkulu wena. uNkulunkulu ulethe wena ukulungisela loya mndeni loyana osugcine usuphela ngenhloso yakhe ethize. Ngaleyo ndlela ukuba khona kwakho akusilona iphutha. Kuyinhloso kaNkulunkulu nabo abantu abangasekho ukuthi wena ube khona ukuze ngelinye ilanga ukwazi ukusiza bona. Uma kunjalo, bazoxhumana kanjani nawe abantu abangasekho uma wena ukuleyo ndawo kuyona, uhleli la kulo muzi loyo, uhleli kuyona noma uhleli la usizwa khona na? Yebo, bazoxhumana nawe. Kodwa ngeke bexhumane nawe ngesimo sokuthi ushiselwe ekhaya ugcinile izinto zalekhaya ngoba awusiye owakhona, futhi bayabona ukuthi awunalo imumva. Kuye kube kanjena-ke. Ingilosi, idlozi. Zombili lezi zinto. Ingilosi kuwena izoziveza ukuthi iyingilosi eqhamuka kuphi, ikuphi lapho wena ukhona. Ngeke ngakubalula-ke lokhu isikhathi esiningi kakhulu. Okokuqala, ngoba awunalo njengamanje, awunamsamo, awunalutho. Angithi uyazibona? Ngaleyo ndlela uma ungenamsamo, ungenalutho, unani? Unengilosi njengamanje yona ihamba phambili edonsa idlozi lakho ukuze ikwazi ukuxhumanisa nawe, noma ngabe kuthiwa uyahamba endleleni liyakwazi ukuthi likuthole uma ungaphandle kakhulu kulowo muzi, ngoba vele Unjani wena? Awusiye usiyena wakhona. Idlozi lakho alisebenzi phezu kwalo muzi, kodwa lisebenza lima uhlangana nawe ngaphandle. Yebo, bengakuvakashela ngamaphupho, kodwa akusho ukuthi ungahamba uze uyokhuluma emsamo wakhona ukuxhuma idlozi lakho. Cha, ngeke uze kwenzeke lokho ngoba awaziwa ngesimo sani sokufakwa ngokwesibongo sakulo muzi, waziwa ngokusizwa kuphela. Wenze njena-ke, yingilosi yakho uhamba uyobikela yona kulolo sonto otshengiswe kulona, uyibikele ukuthi wena awunalo ikhaya eliqondile, wena akuna akukho lapho ongenza khona izinto zakho ezithize zikulungele. Usuyacela idlozi lakho likutshengise ukuthi yikuphi ofanele uqale ukwenze. Ingilosi yakho uyithumela ukuthi ikhulumele nabantu banjani abakini abawokhokho bakho phezu kwakho, ukuthi abakhuluma indaba yakho ukuze kube njani, kuze kuzolunga phela kuwena empilweni yakho. Uyabona, izinto zabo abazifuna kuwena zizokwazi ukuthi zilunge, nawe izinto zakho ey'mile kuwena zizokwazi ukuthi zilunge phezu kwakho, ukuze impilo iye njani, iye phambili. Ngeke beze bekusize, bazokusiza ngoba bayazi ukuthi umuntu okhona njengamanje uwena, futhi nabo bathembele kuwena ukuthi uyokwazi ukuthi njani ubasiza. Ngithi yabona, usuhambile-ke, wahamba wayobika-ke engilosini yakho, wabeka lowo mnikelo loyo okuzothiwa ubeke, ukhiphe-ke ubeke. Emva kwalokho usuyabuya usuyalinda babuyise into abazokutshela yona. Imvamisa yento abajwayele ukuyisho, abasho ukuthi yenzele la, babe sebecela into ethize ongase ubenzele yona. Uzoyenzela kuphi? Sekufanele wena uphumele ngaphandle kwalelo gceke, ngoba bona bahlangana nawe kakhulu ngaphandle uma ungekho kulelo gceke ngokwesimo sabo. Usuphumela ngaphandle kulowo muzi, kuba khona into ethize oyenzayo eqondene nabo, ukunjani, ukulekelela bona, ukupha bona into ethize. Uthenga inyama, inyama noma ngabe kuthiwa wenze leyo nkukhu, noma ngabe kuthiwa lokho ozokwenza okuzoba ngangamandla akho, uphume ukwenze ngaphandle komuzi walapho. Bazokuzwa usuyakushisa lapho, ushise impepho ngaphandle, uthathe lokhu konke lezi zinto lezi ozobe uyisebenzisa la ngasikhathi usubasa umlilo, ushisa laphana nempepho, ubika, uthathe nenyama encane leyo eyinoni yaleyo nkukhu, uma ngabe uzobe usika inkukhu, konke ukwenza ngaphandle, phele ngaphandle, uboleke izinto nje la ubenzele khona. Mase kuthi inyama yonke leyo nayo yonke lento ozobe uyenza engabe seyikuba yinto enkulu, wenzela ukuthi bona kube khona amandla abazowathola ngawe, ukuze bekwazi ukusukuma basebenzele wena, bekwazi ukukulekelela, ngoba nawe usubaxhumile nengilosi yakho isikutshela ukuthi yenza lokhu. Bazosifikela nabo bakutshela ukuthi yenza lokhu okusukuthuma ingilosi yakho, bazobuyisa umyalezo kuwena. Uzobe usuthatha leyo nyama-ke uyipheka lapho, noma ngabe uyosa, noma ngabe wenze njani, ubize nabantu abathize abaseduzane nawe, uzokwazi ukuthi nidle lapho, nidlele ngaphandle. Ngobani? Alikho ikhaya, bayakubona lokho. Awunalo imuva, awunalo iphambili. Into oyaziyo ilo ma wakho nobaba wakho ongabikiwe kubo kwawo, ongenzelwe lutho kubo kwabo. Ngaleyo ndlela bayakwamukela lokho, bayakwazi ukuthatha bakudle. Ngasikhathi emva lokho awuthathi lezi zinto ey'salile uzinikeze abantu, uyakushisa lapho konke emlilweni, kuphelele konke lapho emlilweni, mase ulinda isikhathi esifishane. Kuzoba khona indlela abazoqhamuka ngayo, bazokutshengisa ukuthi njengoba wena uzalulela waphela umndeni emuva, fanele ugeze, ngoba emuva kho muntu, shuthi bashona bonke abantu. Sekufanele uthenge indle inkukhu, uphume ngaphandle futhi uyenze njani manje, usuyozigeza futhi, thathe inyongo yenkukhu, kube isiqunga, kube isikhuhle senkukhu, lento enombila la ngaphakathi, uphume ngaphandle komuzi uyokwenzela ngaphandle komuzi endaweni eqhelile kunegceke, yabo, la la usizwa khona, wenze lento ufike, ngoba usugezela laba abantu bonke abadlulile abangalungelwanga ilutho. Yabona, usuyenze njani emva kwalokho? Abangalungelwanga lutho njalo, abangagezwanga futhi, nawe ungabagezela ngohamba nethunzi labo, ngoba phela khumbula ukuthi ungaphansi kwabo. Yabona, emva kwalokho usuwenze njani-ke? Usuyabuya, usuyageza, usuyabuya, zonke lezi mpahla ugeza ngazo ushiya lapho, uyabuya, usubuya usuhlanzekile, usuwasusile amathunzi okhokho bakho nogogo bakho abadlula emhlabeni, abashiywa uma wakho noma ubani wakini. Ngithi yabona, kakhulukazi omama, ngoba phela ibona iy'ngane, uthole ukuthi ingane izaliwe, wafika lana izosebenza, yazalwa ingane, wahlangana nomuntu wesilisa, oyazalwa leyo ngane, wajika futhi leyo baba wangayenzela lutho, wajika ingane isiwumthwalo kamama, uhlala emqashweni, uyajika uyahamba futhi. Yabona, ithola amatoho aphilayo, ithola amatoho aphilayo, kungalungeki. Yabona, ibisisala isixakeka ngaleyo ndlela-ke. Iyona ndlela ukuthi sekufanele-ke siyageza, iyabuya sigezile, isingena kulapha ihlala khona njengonjwayelo. Ngaphandle komuzi iyakhuluma, ngiyangigeza, sengigezile, sengibuyile, sengi uhlale ulinde. Ziyaqamba-ke ziyafika iy'mpendulo, awu usugezile, sekulula nokufika kuwena ngoba usubagezile, usubagezelile wena. Ngithi yabo, sebekutholile futhi nokuthize wawukade ubanikeza kona wena ngaleyo ndlela. Ngithi yabona. Ngaba futhi uma uthanda uqale ngokugeza ugcine ngokwenza lento engishoyo. Ungaba futhi uqale ngayo ubanikeze yona ukubasondeza eduze kwakho ugcine ngokubagezela. Ngithi yabona. Emva kwalokho uma sukwenze konke usubuyela kuphi-ke manje engilosini yakho sebegezile angithi sebegezekile usubagezelile sebeyakhanya phambi kwabantu abangasekho abanye abahambe phambili usuthatha umnikelo owembuzi usuyaphi engilosini yakho usuyaphi manje usuyobanikelela uma unamandla ayo imbuzi uyazithengela uma ungenawo amandla e, e, imbuzi uyakwazi ukuthi ufike ukhulume ngendlela abazokuchazela ngayo la uzonikela khona kakhulukazi la ngazi kahle khona eh amaNazaretha ayakwenza lokho esontweni lamaNazaretha ayakwenza ukunikelela abantu abangasekho ngomnikelo wembuzi okusiza ukuthetha amacala abantu abahambile phambilini. Usuwenzani-ke ngaleyo mbuzi? Usuthumelela engilosini yakho ekuphethe ephethe nayo idlozi lakho ukuthi uthetha lawa amacala enzekile nale yenziwe uma wakho noma ubaba wakho ukuthi usukile waduba ikhaya wahamba washiya wena usula usuhluphekile waduba ikhaya. Leyo mbuzi simele ukuthi uyothetha lawo macala bahlale bekwazi ukuthi ubathethelele emndenini engasekho ukuze bezwane naphambi kwaNkulunkulu. Emva kwalokho uma sekwenzeke lokho uyabona ukuthi emva kwalokho uma subathethelela amacala yini ezolandela? Sekuzolandela izinto ezinhle eziza kuwena ngoba usubathethela amacala wageza kwaba khona ozobapha khona. Into abazoyenza yokuqala bazofunela wena ikhaya-ke manje. Bazonika wena imali bafunele wena ikhaya ngoba sebefuna wenze njani? Uvuseke leliya khaya. Yabona? Yingakho-ke umuntu ongenayo indawo indlela afanele enze ngayo ilapho nje. Ilapho nje awuzu awungeke uze uze ukhuphuke uhambe ey'ntabeni le kude fanele ube nje lapho eduze kwala ukhona yazi ngobani ngoba kuwubufakazi ukuthi wena laba bantu laba abakuhlalisile nabo phela fanele ubameme babe la ngoba usuthatha ubaleke uya lapha ey'ntabeni yokwenza khona cha angiyazi leyo phathe njengale ukuthi isuke imayelana nani Kodwa le ngishoyo la eduze kwala uhlala khona ngoba noma ngabe kuthiwa kuthiwa ubushada noma ngabe kuthiwa eh awusona leso ngilinganisa kwenye indawo nje ethi eh ake ngithi umama unengane eh ushadile ingane yakho wayitholela ngaphandle ingane yakho wasuhlala naye emshadweni wakho uma leyo ngane sekufanele awunalo ikhaya elisemuva eh komalume uma leyo ngane sekufanele wena uyikhiphe iyoshada Fanele wenze njani? Akufanele uyikhiphe le khaya, fanele uyakhele ngaphandle indawo ngaphandle ngoba kusikona la uzofike nje uyishisele khona impepho uyikhombise ukuthi iphumela lapho ngenzantsanyana kwegceke lakho noma eceleni lapha ukuzokwazi ukubika khona ushisele khona impepho ukuthi isiyaphuma ngoba akusikona kubulala. Ngithi yabo zilula lezi zinto zabantu abanganawo amakhaya kodwa inkinga ulwazi alukho. Okwanamhlanje bafowethu ngicela ukuthi ngike ngime lapho nje Ngisazophinda futhi ngifake namanye amavidiyo. Ngizofaka kule account phinde ngifake kule ngoba angazi izolunga manje noma ngeke izilunge kodwa ngizozama ukulokhe ngibhalansisa ngoba abanye abakayazi le channel le eh, engiyisebenzisa njengamanje. Saleni kahle bafethu.